Ngiyanibikelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Mandla Zulu, umngwenya Nkomosovukazi uMvuleni, intokazi yazalo Mamkhize. Lolu hlelo lolo silibiza ngokuthi izigameko zempilo. Namhlanje ngivakashele udade wami omncane, Nkosi yawo uzongichazela ukuthi kwenzakalani, waye azile la. Asike simuze ukuthi usiphatheleni. Sawubona. Sawubona njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila nami. Ngi-right nami. Ngicela ubulise ababukeli emakhaya mase sitshela igama nesibongo. Sanibonani nonke emakhaya. Igama lami ngu-Amini Sibongo Ngwadlamini. Udlamini sibalincane. Sibalikhulu. Wadini. Ngiyadlala. Bathi yini uSiba? USiba mina ngazi ukuthi ipeni kangazi-ke kodwa ngingazi kanjalo yabo uma kusakhuluma imbongi ngazi ukuthi imbongi mhlampe yithi ngisebenzisa uSiba yabo ngazi lokho angazi kokunye kodwa khona uSiba angazi-ke mina ngangizwe bethi uphaphe mhlampe azi uphaphelani nami angazi kodwa khona ngazi ukuthi ipeni-ke kusho ukuthi mhlampe uphaphe-ke asazi mina ngibuza wena ngifuna ukuba neshow ukuthi noma ngazi kanjani ngoba Dlamini kusho ukuthi uDlamini wrong-ke asazi bazositshela lapho Dlamini ku-comment section. So ongitshela uze ngani-ke la ekhaya namhlanje? Okay, ngizwe ngisigameko lapho ngidudane khona nabangani. Kwenzakalani iza nazo? Okay, kusho ukuthi mina-ke ngadudana nomzala wami kunhlahla khona le Friday. Okay-ke ekhaya lami se-Friday kusho ukuthi sidudane-ke unhlahla uyajola-ke phela umdala engitshela ukuthi hayi ukujola kanje. Okay, ngimlalele-ke na intombazane umzala wami. Kusho ukuthi-ke sishiyana ngonyaka owodwa i-2004 ngi-2005. Kusho ukuthi masishiyana kanjalo ama-2000 nawe uyazi. Kusho ukuthi masishiyana kasho ukuthi awuyazi kunomfana wasekhaya owakubo kamngani wakhe kanje kubo kwendoda yakhe yabo kanje hayi-ke nami ngimvumeleke. Kusho ukuthi-ke sijole-ke nalo mfana yabo. Masijola-ke nomfana kusho ukuthi kube i-Valentine. Emva kwe-Valentine-ke umfana wamacela ungibona bona bebonane-ke nowakhe. Hayi mina nginqabe ngithi hayi bo phela nawe uyazi ekhaya kanje. Umama wami lo mama lo yabo lo wasemakhaya lo wakhula nje kanzima. Hayi-ke kusho ukuthi-ke ngilokhu nje-ke kusho ukuthi ngitsho ukuthi abaniyakile ekhaya kwakumgqibelo kusho ukuthi ngiyi-15-ke lapho ngangenza u-grade 9 ngo-20 wenza grade 9 usuku mathandana. Cha phela nami ngiyabo dudana nje yabo sadudana. Okay 2021 yabe ngifunda u-grade 9 2021. 2020 or 2021 khona lapho. Kusho ukuthi-ke ethi-ke asibonane kusho ukuthi nangempela-ke ngo-7-ke seyihlangene yonke idili yabo. Shuthi-ke sibonane-ke nalabo bafana sihlale kuze kushaye isikhathi sokuthi kwaku-7 sibonana ngo-7 bathi hayi sizobuya past 7 emakhaya yabo. Ekhaya nginaye umuntu ubaba kayengekahambile ngemoto kumgqibelo singayitshela ukuthi nobaba uzoshesha abuya sikadiwe vese kangako abafana basekhaya bengasinakile. Sihambe-ke masifika-ke sihlaleke nabafana bethu-ke sijole. Nibayifola? Sibafola kule ndlu le. Okay, indlu kaba? Yindlu abantu abafika bazoyikhanda yezo bayishisa isikhe hlale ekhaya singene phakathi sifike hlaleke thina. Nisegcekeni? Akulona igceke isegcekeni komunye umuzi kodwa hayi ekhaya yabo. Okay. Fike kube kanjalo-ke sifike hlaleke. Sijoleke kusho ukuthi kuze kushaya u-8 kushaya u-9 kushaya u-10 kushaya u-11 ebusuku kanti ekhaya sesiyafuna thina sitsha ukuthi balela banakile ngoba sasihlale soyi-2 endlini. Nijwayele kuvela ukuphuma ngalezo ikhathi? Ngangiqala nqa impilo yami yonke ukuthi ngangidudane nomzala wami ngoba vese into akayenza noma engajwayeli yabo. Manje kumnandi nje la acabangi nje ukuthi hayibo mhlambe ngabe ukhona ovukile umzali wavuka yochama wathi uyanotice hayibo. Ngacabanga yabo kwabuye ngasho ukuthi hayi kodwa ngacabanga kodwa futhi ngayibona nemoto yaba besihamba ngesuzu ukuthi duma kakhulu-ke lithi yabo. Manje usehamba enifuna? Sesicingwe yonke indawo azange sitholakale cabanga sicingwe yonke indawo ngathi mangifika ekhaya ebusuku mengifika yabo ngiyenzela ukuthi ngingajump mengene ekamereni endlini lesilala khona ngingene ekamereni lo baba hayi akukho umuntu kodwa nginganaki ngifike nje ngicishe ilight ngene ekamereni lethu ngithule ngingasho lutho mengithi ngisathi ngidele ngizwe isivalo sesikhala kakhulu sithi bhu sondela ethi ubaba Amin ngivuke ethi Amin uphuma Ntombi ngithi mina hayi baba bengikhona bengisendlini ya-aunt athi uqambelana amanga ngoba nina sinibheke yonke indawo ngathi mina ngempela besikhiyelile ulwazi usikhiyele ngaphandle wahamba athi uqambelana amanga ngoba ulwazi bengekho wake babikho hayi-ke yashaka ibhembe ngashaya ibhembe phela induku ibhembe
ngashaya ha ngadaqa laphana yezwa manje la nijola kuphela inenzane sasijola nje kuphela ke kodwa ke saqabulana ke nabafana kumnandi nje ngamtshela ukuthi mina sengifuna ukuhamba so umfana ke lo mfana ndini mangihamba ke kushuthi ke ngihambe ke ngiye ekhaya mangifika ekhaya ngithi abantu ngitsho ukuthi balele wangitapha wangishaya kubaba faka ibhembe asuka lapho ke semakusuka lapho kushayweni ke hayi ke wathi amina kusasa futhi ngiye esontweni ngiwashela nasi iskibha sasomnala hayi ke kungiphoqa ukuthi ngimwashele ngathi ngiqeda ukushaya nginjani umzimba wonke ngisho nasebusweni nasekhanda yabo makunqamuka uswazi lo engangishaya ngayo uyahamba phila niyokholunye phinde futhi ngitrabe phinde nginqamukele kimi uyahamba futhi uyokholunye lapho ngomsombuluko kumele ngiye esikoleni and ngifunde esikoleni ingane zingakanani lapho ngiyabuka lapho aqoka ngisho igusha phela isikole saselokishini ongeke uqhamuke negusha wena kusengazuthi ingane yasemakhaya yabo lapho amathanga blame kodwa baba ngokukushaya angimblame ngoba ngiyabona ukuthi wangisiza yeah kwakumuphi unyaka loyo kwaku 2021 yeah 2021 uphiki umfana washayelwa yena ngalesi sikhathi wayekhona ukuthi ngisho manje ukhona njengamanje naye kodwa angisekho ndawonye asisekho ndawonye sahlukana phela yabo yeah sahlukana manje ubaba mayekushaya baphi abanye abantu egcikeni bakhona nomama naye uya-ed uyangishaya ngapha esayidini kodwa umama washeshwa ngizwela ngixolela athi ayi akakhawule umntanami sayozafa wathi ubaba noma singafa isifebe esincane asinindawo ngacishe ngafa wazali so awusho-ke wena wakho umntwana mangasayenze so ungayenzani hayi nami ngamtrapha kodwa ngeke ngize ngimtraphe kakhulu kodwa phela ngamtrapha nami abazali bami bangikhulisile ngibonile ukuthi babesiza mina yabo ngoba mhlawumbe ukube bangiyekela ngaba ngifika ngisho na grade 12 ngaba ngisiqeda ngesikole yabo mhlawumbe ngizoqhubeka ngitutane nontanga wami gcine ngisiyeka isikole mhlawumbe ngimithe yabo manje ufuna kuphi angifundi njengamanje igap engiqede last year esikoleni high school ngiqede last year okay ufuna ukwenza yiphi course ngingayenza nedrama kanje ngiphinde futhi ngifuna nebusiness management kuphela uthanda ukuact ngithanda ukuact why ngiyathanda acting into zonke hayi ngiyathanda nje nami sengivela ufuna ukuba umuntu ongasiwuye cha ngizoba uya kodwa yeah ngifuna no ngiyakuzwa ngathini ukuxhayisa izingane eziza ngemva kwakho ngokuziphatha egcekeni ekhaya abazali bekhona nje yonke lonto leyo ngathini kubona ngasho ngingabatshela ukuthi bengajahi izinto zabantu abadala yabo njengokujola isesencane yabo ngoba mina ngiyazile-ke ngatraje ekhaya ngabona futhi ukuthi ukujaha izinto zabantu abadala ngeke kuze kusize ngoba ngeke zizeyiphumelele ngenza ukuthi ziyamisa ziyeke kwasikole yabo kanti abazali bayikhulisa zikhula kanzima yabo ekhaya uyaba isikhathi singanani leyo relationship yakho naloyo bantu awuphelanga unyaka kodwa ngathi sengifunda ugrade ngo-2022 wasazi 2022 yasazama ukubuyelana saphinde sahlukana 2023 sengifunda ugrade 12 bese funda la emakhaya nami sengifunda khona sazama ukubuyelana futhi ngoba ngangibaseleka ameshela amanye amantombazane yabo onesikhwele nganginesikhwele kanti ke futhi naye wayenesikhwele mengibona ngihamba nomunye umjida ukuthi uyangishayela sazama ukubuyelana sabona ukuthi hayi akusizi akuhlangani savese sayeka manje uthini yena uthi relationship yenu ibheke kuphi emshadweni noma wayithi nje into engqikithe ebambekayo ngokuthi nibe kwi-relationship noba-2 wayesho phela ukuthi umshado yabo kodwa mina ngangingakholelwa kakhulu lokho ngoba nje ngangibona ukuthi hayi vese mina ngangisayidlalela yabo ngangisasemncane vese ngoba namanje ngeke ngize ngisho ukuthi umfana emathiwa ngiyamthola manje sengathi ngiserious ngayi ngoba ngisasemncane ngiyabona futhi ukuthi izwe linjani abantu abaningi badlala ngabantu besifazane bebathembisa izulu nomhlaba kanti balutheka nje ngento engekho yabo yeah wacabanga wafika kuphi mayelana nezifo ngacabanga kodwa nje yabo ezifo namanje ngisayicabanga ukuthi yabo futhi isikhathi samanje abantu abaningi sebegula ngale ndlela leyisimanga and kunezifo eziningi manje engalapheki yeah
Uthola ukuthi noma ngabe kuthiwa uyakwazi ukuphila naso but kufanele uhlezi uphile ngamaphilisi sonke isikhathi noma kuthiwa wena usaphila. So I don't think ungaba yinto ekuchazayo leyo ungakhula uyenze sonke isikhathi ukuthi wena njalo kufanele umele wamaphilisi. Ya, uqinisile. Yingakho ngakhetha nami emva kokuba abazali bami sebengishayile, ngakhetha ukuthi ngithi uhoxe bafanele nokududana nontanga futhi ngiphile le mpilo leyo abazali babeyiphila besakhula nami. Le mpilo leyo umama akayiphila. So kwamanje nje ukufocus ezincwadini because usabuyela esikoleni ngisho? Ngiqedile esikoleni angazi noma Varsity. sengilindele ukuthi yabo uma ukuthi ngiyathatha evarsity okanye e-college ngiqhubeke ney'ncwadi zami ngifunde ngiye phambili. Because mase kuthiwa e-varsity ziningi izinto ezenzeka ema-res. Yo, zingangozulu. So nje ngingajabula kakhulu mase ngikubona ngelinye ilanga usufundile, ususebenza nje uphila ungeve kuthiwa khona izifo osafara ngaphansi kwazo noma mhlawumbe kuthiwa suwashona noma kwenzakalani ukuziphatha nje kahle kona okubalulekile. Especially wena ungowesifazane. So kusalindelwe nje ukuthi usazogana, uganele emzini la uganela khona and fanele ufike uphelele lapha uphinde uzale futhi. Eyokuzala-ke kodwa uqinisile-ke uma ukhuluma kodwa isakude futhi nayo. Isakude. Ngoba bani ukhalela ingane ngingakhala mina yabona-ke yami ngayincweba-ke ngeke phela. Ungayincweba impela sengikhalela ebusuku mengabe ngiyalala. Emini ngishuka-shukana nayileta ebusuku futhi iyangikhalela. Hayi ngeke. Unfortunately awukwazi ukuzala ingane uthi uyabona ucimela uyabheka isikhulile. Iqala ebuncaneni vele obviously izongikhalela vele. Izongikhalela kodwa. But fanele ethi uyakhala angakhaleli wena kuphela ahluphe wena nabazali bakho noma umndeni wakho fanele akhalele wena nomnyeni wakho angihluphe noba u2 ngoba yona yabo mhlambe ikhala kangcono mhlambe izwala kangcono ukuthi ngihluphe nomnyeni wakho hayi ukuhluphisa ekhaya. Yabo mina ngenze njani ngathi-ke emini ngahlala naye ebusuku yena sengalala naye ngoba mina hayi angeke ngikhone ngisasemncane kangaka. Hayi angeke ngikhone ngempela. Ziyahlupha lezi zinto lezi. Siyabonga kakhulu ukuthi usivakashele kuhlelo lethu. Ngiyabonga nami. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare ngiyithanda kakhulu. Bye. Bye. Is there Black Life TV?